udunisela abantu abadala wena 3 ama miscarriages hama kungijoyela igolo straight umuntu omdala yena shaba umdidi awuvithiza ngifuna ungasho awukhona shama ubuzwa impilo hayi you are there ayincuza lento yenzayo amasimba angixolele Thando hayi wo imancane asikafika exolweni. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizobangiphethe uSandile bring uGugu. Let's get into it. Sanibonani babukele emakhaya igama nguSandile ngize kule show le ngoba ngifuna ukwazisa umuntu wami imfihlo ukuthi hesha ngeke azijabulela ukuzozijabulela angazi ngizobona ngaye hoping ukuthi ishow ingangisiza ukuthi angixolele. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizobangiphethe uSandile noGugu. Ni right guys? Siyaphila unjani? Ngimnandi. Sharp. Okay. Umnandi. Yini ngathi nervous? Ya, kona ngimnandi futhi nginervous. Oh, okay. Right Gugu. Yeah, ngishaya. Sharp. Nawe ngathi nervous. No yithi ngathi nervous. Kwenzakalani? Ngimangele nje. Umangele nje kuphela uthi ilight ama camera nomuntu wakho ngapha. Indlela serious ngayo naye ke yo baby yini umjwayela ahleka. Akaphaphi though but nje. No, okay. So umtshelile uSisi ukuthi umlethelana kule show yethu. Ya bengimazisile ukuthi uzovela kule show yethu kodwa akazi ukuthi ungani. Oh, okay. Uyazi show yethu ngani? Awazi next. Okay, Lena, it's Save My Relationship, ne? Like futhi unamanga zangathi siye showini uthe something like photo shoot. Oh, okay. So yeah, ukulethela kule show yethu ne. Oh, okay. It's Save My Relationship, ne? Ishow yethu it's about ama relationships. Ukuthi mhlambe if kunenkinga ku relationship, relationship i right. Yeah, so far so good. Okay, ama red flags akhonyana khona engingakutholi kahle. Awumchithela umuntu wakho? Never. Awumchithela, uyamthanda? Kabuhlungu. Bebo ba serious yini kambani? Khuluma nobhuti. Ubhuti angimazi ngazi wena phela ukwazi ukungilahlela kubhuti. Ubhuti baneni? U-M. Okay. So uthi akuna next engathi yadekadeka la kule relationship yenu. Ama red flags akhona lately nje sekumuntu ongasathandi nje ngefone yakhe. Oh. Yase nokufaka indizeni. Flight mode. Uba yipilot lapha endlini. Sena undizanyana nje. Okay. Hayi bengakaboni lutho lubi. Oh, okay. So isho yethu vele it's about makunenkinga ku relationship yenu. Kusho ukuthi ubhuti yena ngapha kunento afuna ukutshela yona ongayazi ngithona. So somnika le platform leyo azokutshela ukuthi kwenzakalani ngaye life ini yakhe engathi izomosha relationship yenu noma yini mithisi. Yeah. So right mangamithisanga. HIV. Asithi kube kunjalo bekuzenzakala. Umithisile? Cha. Ngizisa. Cha sengisho ukuthi if umithisile or uHIV I mean ngihleli ngeqe ikiwi ngivalile and then bese wena ulanda izifo le. Hayi izifo khuleka. Awumchazela ukuthi umletheleni ngoba userious kakhulu athi akakujwayelanga userious so awumtshela ukuthi wenzakalani. Le ndaba le ngiphathisa uvale dade kodwa kumele ngikutshele first. Please. Ungakezwa ngabantu. Sithanda sami angazi ngiqale ngakuphi. Qala noma kuphakathi, qaleni urekugcineni bona sheshisa nginalanga lonke mntasekhaya. Khona lo daba sithanda sami. Yakujoya ngithi uyazi mina nabasisipani siyayizamela la sizama khona yabo. So nokuthi uma ungekho yela uzama khona ngoba mina ngihlala ngila ekhaya sigcine lo mastandi sizitshontsha. Angizwanga. Hayi manje benomoya ngaze ukudlulela brain usikwenza njani? Kahle sithanda sami mina no mastandi siyalalana. Manje bengafuni izwe ngabanye abantu sithanda sami. Nalalana. Khona ukulala kobuthongo, ukulala okunjani angikuzwa kunomoya ngikuzwa inhlobo yokulala.
Are you guys having sex? Yeah. Nanginginyela uthi ngiyebo. Uthi ngiyebo, uthini ngiyebo? Athulala noma stand. For in. Makakusho ukuthi angisakuthanda lokho. Ima before sifike ethandweni ima wo. Phushela uthando le uthi nilalana ngoba kwenze njani noma stand? Usisi beyangasakuniki. Hawu uyanginika kahle futhi. Ngiyasola ngalokho ingabe ngixolisa sithanda sami. Okay, nize nithande noma stand for kanjani why? Uthi ngithanda. Ngoba le mama uyingudu base Uthi ngithandile bemele ngihlukane nawe ngizwane naye kodwa ngoba mina ngithanda wena ingabe ngitshela ngilungisa izinto nawe. angazi noma ngizwa kahle uthi wena uma stand bekathi uhlukane nami ne but wena ngoba uthanda mina angeke kwenzeke lokho. Angeke kwenzeke. Depending ukuthi wena usangithanda ngendlela engazi ngithanda ngayo. Pasong babe, we've been through shit, we've been through a lot. Okay, yes, uyasho. Yo, uthi ma stand wenzeni? Okay, nesikhathi singakanani? Nesikhathi singakanani? Mhlawumbe unyaka. Ha, but unyaka. It's 12 months le. So i-rent benisayibhadala vele i-rent la nihlala khona noma bobambele i-rent beningasayibhadala i-rent ubhadala i-rent so kahle kahle bewuthenga indawo Ayinja nakimi le uthi besingasayibhadala rent shuthi wo waziyo. Because umjida okay umuntu unokuphuma umuntu edayisi ne ya unokuphuma nje emkhrezweni like uyapopa nje kamnandi yabo uyinoxman ngokwazi kwami yashapha sispan sithu mara kuyakherezeka la kherezeka khona so angi understand ukuthi kanjani was it because of i-rent or kwenzakalani? Cha bengase rent. And okay ngoba le mama mdala moyingcwele uyingudu like umcabuza kanjani umama or umpipiyela kanjani ufaka kanjani ugwaye emntwini omdala angi-understand. Hawu dala singazimbuza into enjalo phambi. Hayi no angithi ungilethela mina ngazi ngithi ku photoshoot sokhuluma sethu bekumele sikhulume siyithu. Oh no wonder yazi benginokubona bogeli mhlawumbe ngiyaphuma ngiyawashe yabo the look yasemhlabeni wasemchashweni kusamani bayafisa ukusho something emhlabeni wasemchashweni bayafisa ukungitshela something but nje ayibangazi ukuthi ngiyile gedezi nyana vele mhlawumbe angazi unyaka bonga suspect wena ukuthi mhlawumbe kunento enzakalayo. Okay yabona masekasho so okay khona isikhathi la ebengidlala igame ne ngamke uthi okay ngicela ukudlala igame efonini yakho wanginika ifoni and then kwangena i-message ukuthi uzoyithola yonke so nganga understand ukuthi uzoyithola yini lethola yonke kangaka yabo so iyabuya manje leyo ukuthi okay shuthi sebeyithola yonke umdidi kama stand umama omdala umama khona hayi mdala cishe mhlawumbe ukora to 70 udunisela abantu abadala wena angixolele Thanda. hayi wo imancane asikafika exolweni hayi mntaseka asikafika exolweni udunisela abantu abadala wena happy bawuna mahloni uzongisambiza kamnandi kanjani but ke ngisakuthanda shem okuthanda ngisakuthanda but ke engikwazi ukuthi sizothutha kula masimbe ejaridi Singamane singathutha dala nokuthi ngilahlekelwe wena. Phela nakhona ngiyayishela phela kumele ukhethe ukuthi udunisela umuntu omdala or uthatha mina ntana. Ngithatha wena. Sina 3 years no guy ne? Lo. Kule 3 years 3 yama miscarriages. Oh mhlambe kudala ba yindala nabantu abadala vele. Yimo ngazi. Cha ngiyacala. Bocala ngomastand. Hama kungijwayela igolo straight umuntu omdala. Hayi ncuza lento yenzayo amasimba. Yo igolo lelo lenzayo. Ayaxolisa. Before xolisa asixoxa le ndaba angizwa kunomoya. Xolisa sexoxa sesithu. Hayi ungilethela sixoxe. And imzuzu lo yena hayi wo sek ima wo nix 50 brika bova brika namasokisa pink ngimele ngilinde. Ang understand ne? Yena shaba umdidi awuvithiza ngifuna ungasho. I know no uyabhaka uyabheka umjide hayi no uyaphampa phela so
well makathi umastende bayidika shusu iBen 10 and nerent anisayibhadali beningasayibhadali. cha mina bengazi ukuthi irent ayibhadalwa. Cha mama uyakhipha imali yerent kodwa Bese uyayithatha isemadayisini. Awukhona shema ubuzwa impilo. Hayi you are there. Awukhona ubuzwa impilo mntasekhaya. Awungathuli khuluma. Kunento ofuna ukuyitshela usisi. amanye nganginawo mama kodwa nje engingathanda ukukusho nje ngicela ungixolele from ukusuka enhlizweni yakho ngisakuthanda ngiyafisa ukuthi ngiyenze izinto kahle. Yikumtshela ukuthi wenza into esona so. Ingabo ngimtshela ukuthi ngenze into esona so. Avele ngaba speechless. Yo Umxolela. Yo hayi shema yo. Yo ingudi. Yazi imdala kanjani la mama? Akekho na sexy ke for that matter. Mhlambe kunento abayikhulumile ukuthi angeke sabhadala irent ngoba akabhadali irent vele yabo. Bekayenzela nina ukuthi ningasa Clap once. Clap once. Uyamxolela ubhuti. Ngoba ngathi phelele namagama akuna next afuna ukuyisho lento ayishilo sekayishilo ukuthi bekalala noma stand. And there's into engikwathisa kakhulu ne ukuthi Ngicela ungakwadi. Mayingayisho lento engifuna ukuyisho. Hawu ungayisho kodwa ngicela ungakwadi. Hayi ngiyabuza ngayisho lento engifuna ukuyisho. Into engidina kakhulu ne ukuthi njengoba ngisho ukuthi no yena uya no hayi. Uyayichuna kahle. So sometimes ngingasho ngisaya ngimblame she master ngenkosi uyizwile. Bese wabo So kushuthi mina ngishare kushuthi ngishare nomama omdala. Sujo ngaphansi. Angeke isenzeka. Nigcine nini? 4 months ago. Ha! Simakade Jehova ngcwele ha. And I understand that because kwesinye isikhathi bengithi mangisema periodini ne. 99 direct. Azishayile idice ayivele unoxman. Usho yeah, azishayile idice like bamela akana stress. Ngimbukele so ngibe like okay fine ngisesikhathini. Yenza noma yini. But manje mase uphuma uya kuma stand bengibekezelela leyo ukuthi ushaya indlwayo. Phambi kwami akuna stress sharp. Ungilethe la. Mina ngazi ukuthi ku photo shoot. Cha mama phela into enjalo amele uyikhulume hawu. Ungilethe la. Hawu dali ngithanda kanje ungakhuluma into enjalo mfethu. Xolela. Ngihlukene nalo mama sisahlanganise iluzo. Noma ufuna sithuthe singathutha sihambe. Hayi kuyokusiza shem. Mara amxolela ubhuti. Umxolela. Hayi no sazoyixoxa endlini. Akabi. Ayika digeste kahle. Angabi right sisazokhuluma nje sisazoyixoxa. Uma stand yena uzomlanda noma kwenzakalani? Msuni kama stand ngizomlanda fresh. And naye mangabe uyayibukela lento msuni wakho mastand, msuni wakhe. Wena uthini ngale ndawo? Right uthi angamlanda uma stand. Akaxole I'll make it up to you. Mina kuma stand ingake ngitshelile lemfihlo le kuthele. Wow, it's a wow. Yeah fair. Simnandi. Hope ukuthi uzoxola. Okay. No so irependlini. It's fine. Mara ngikho right. Ngikho right. Ngilethela amasimba nje la. It's fine. Ngikho right. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe and share. We out.